Awu ikhazi madoda. Uthi awuzoshiya nje emhlabeni usuqonde kamnandi kanje. Ulibangisephi mngani wami? Ngiyambona nje umuntu ozokhula beyikhehla lesithatha nejuba. Welele lo mjitha lo. Kwazi nikeke lokhu. Akwazi lutho lokhu ihlama nje. Manje mngani wami awusho ulibangise kuphi indawo? Bangise ngapha emngcwabeni ka-Owami. Kanjani manje ubona sisanda kufika la endaweni? Wawumazi owami, ine show yela ukudla laphana. Cha bafo ungangimadanisi bafo nendlala. Uyabona nje la ngiyabusa. Impela mngani wami ngiyabona uyabusa wena. Ngize ngingamazi untombazane okungiphathe kabi ukuthi umntanga. Ngakho ukuthi ngikhethe ukuthi ngihambe ngiyobakhalisa. Oh hayi kuyezwakala. Awusho manje nina nizokwenzani la? Hayi thina besoyibonela umeva la. We abekho bonke baboshiwe. Baboshiwe? Ya, batholakale nama-drugs. Eh okusho ukuthi umkhwanazi uyiklina ngempela iKZN mekunje. Hayi alright but senosala kahle ngisaphuthuma ngapha emingcwabeni. Get it, forget it and all your favorites. Get it, forget it, yeah, forget it and say that you love you. Get it, forget it, yeah, forget it. You calling them blind, but it's Sud bhuti. Cela ungidedele. Nqobo, yazi ukuthi uyititi le nto. Yazi phela ukuthi ucabangani. Le ndoda akusiyona oyicabangayo. Ngicabangani? Ucabanga ukuthi ngistabane? Anginendaba naloko mina yazi. Futhi angibandlululani mina. Into ebalulekile la ilamasimba owenza kumina wena. Nawe ungawachaza baba. Uyakhumbula ngithi lamajita ngiwathandisisi kahle. Injani lapho baba? Uyangena? Ya. Yebo, yazi ngathi kunuka isihlama. Mina nami ngithule ngixakwe yisona nje. And iyaqala ukwenzeka lento sila. Nqobo ndoda, siyaqala ukuhlala nawe la ndoda. Manje uqonda ukuthi mina nginohlama. Cha, akuyona lento azama ukusho umngani wami. Mhlawumbe khona oqhumile sikamgogo ngalo. Oh, bocacisa makhuluma. Uzwile leyo nto? Eh, ngizwa. Mfethu, musu ungenza isilima mfethu, ngiyazi ukuthi uzwile ukuthi isihlama sinoka kakhulu uma ekhuluma lo mjitha. Ugcine nini mfethu ukuphupha? Ngihlephula mfethu. Ngihlezi ngitshela ngithi akuyona indlela yokukhuluma nabantu leyo. Mfethu, uma ehlephula into afuna ukuyisho ukuthi kumele uxubhe amazinyo akhe abe right. Wenzani mfethu? Zama umtshela mfethu ukuthi kumele exubhe amazinyo akhe in a nice way. Eh baba, vana nesixubho nebrush. Asomele umwe lo msuzo thina makukhuluma wena. Ngeke kufihleleke mina mfana wami. Manje kuhlanganaphi lokho nalamasimba owenzile wena? Ingakho ungawathandisisi kahle. Ngoba ngizamile ukuvula isitolo ethi ngifuna ukubhadela ama-customer. Ngafeyila. Ngazama ukuvula i-fake account Facebook. Ngihlane noMahlephula. Nawe ubukhona. Awu ikhuzi madoda. Wenzani vocavoca la? Endoda ungayenzi leyo nto. Ngoba uzolala phansi kube nzima ukuvuka sezidinga ucrane ukuvusa. Le ndaba iqala lapho leyo ndaba. Bungawuchazani? Okay. Awe Mahlephula. Yazi lo sisi wami okhala kabi ngawe ohlala eGoli. Umuphi sisi wakho ohlala eGoli? Omunye nje ohlala eGoli. Tshengisa isithombe. Ha, bafana uzosala nepentshisi elihle kanje. Na, uhlala kude angimfuni. Awuzovakasha nje makubhala ikole. Hayi angimfuni ndoda. Enja le. Nami bengazi ukuthi ngithetha nawe. Kodwa ngithe uma sengithola ukuthi ngithetha nawe, ngazama ukukuxwayisa. Wendoda, wena uphuzeni wa Facebook. Eh mina indaba. Ivetheleni sisi wami. Indaba engamele ngiveze. Ngoba umngani wami. Ndoda ngibhedele la la bafu. Mina sisakhe ngiyamthanda yazi futhi mubi. Ukuthi wena uzizwa kanjani wena anginendaba. What if asiyona type yakho utitwe ithombe nje. Hayi phela uma kunjalo phela kufanele ngithathe isinqumo. Mhlawumbe uyisekamgaqo. Uyisona sekamkwami. Hayi bengiyibuzela nje. Yazi ngoba ufusek mfethu ngoba ayikho into engisazokhuluma nayo izinto ukuthi ngiyakuthanda sisi wakho mina yazi. Kodwa Fusek ngoba nami ngathiwa sisikhuluma izinto ey'ningi. Yebo kumele ngikutshele. Kodwa kwaba nzima ukuthi ngikutshele. Kwakumele ngikublokhe noma ngikuzibe. Kodwa angikwenzanga lokho. Ngiyaxolisa mnganami. Hawu, igazi labuye likhathele kanje. Indaba liphakela ngena emngcwabeni. Yebo bafo ngiyama amasimba omngcwabo. Ungaze ukhalele ukudla kwasemngcwabeni. Angikhaleli ukudla komngcwabo, ngikhalela amasimba enza lapha emngcwabeni. Yini kanti kwenzakaleni? Awungitshele maphehla, kwenziwa yini uma ngabe kushone isigebengu, kudutshulwe noma kusinwe imoto? Noma kushone isikhothane, khiswe imali, khiswe ney'ngubo. Kodwa uma ngosamade kushone intombazanyana nje ekade izamela idayisa ngomzimba, ingenziwa yonke lento. Cabanga mngani bese ngiphethe nawo amakhokho ngithi ngiyobangena lapha emngcwabeni. He. So ubuyela ucansi emngcwabeni? Sese kuyophangwa kunyanganyanya ngahamba. Ngabona ngeke isenziwa phela le nto ngiyiyeke. He. Awumaqhuzu mfethu. Kade kuhleli kanti ungiqaqa nini? La wena. Ayikaqala la. Awumfethu makhuzu. I gotta jump out of bed like I miss my alarm. 2 in the morning, them niggas been shooting the sky. It's crazy they thinking we doing this shit for fun. Ayy, I'm thanking God that I made it past 21. Ayy, you gotta chill.